Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to Fix channel. If you're new here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Usana Simp review. Kuthiwa uMayeni uhambe washiya ingane eMzumbe. Yabo into engakazi ziyenzeke. Kodwa idrama esiyakhela uthando nesimpi siyayibona. We guys, niyakhumbula uMayeni ku season 7 ukuthi ubekuphi? uMayeni ubehamba lapha kusisi. La ofika kuthiwa wangena kulomnyango yazi ukuthi uzokhuluma izindaba zakho, uzozula isifuba sakho sidabuke, usho yonke into. Ngobani sizokusiza. Leya ndawo leya, leza zindlu leziya. Wahlala nalo wasisi. Ngathi mina yazi into engcono we guys kulamakhosikazi aseMzumbe mase eyenza lento ngoba bonke bayidinga. Usho mina umbono wami abohamba beye kubelungu. Bayawushaya abelungu lo wamsebenzi angisho kabi. Abelungu bavukuza zonke izinto ezilapha ngaphakathi kuwo. Futhi ubone ukuthi wenza umsebenzi wakhe. Kanti thina sibuye siyiphathela ukuhleba. Ungaba nje iprofessional lapha ya. Uthi ujika ususahazwa lezi indaba usuthi la ku social media usuyashixoxela ukuthi njalo oMayeni bayafika eofisini lami. Kanti abelungu ba streets. Basikhuluma lento engaphakathi kuwe edlayo eqaleni ama-trigger akho yini kanjani. Ngikulelo office ke uMayeni sehlelile la office wathi into nje enkulu kakhulu ingane zakhe ngoba ukuhlukumezeka abekuthola emsebenzini ubebona ukuthi bazomenza ashintshe kanti nazi ingane ayiphilelayo. Okusho ukuthi uMayeni ubenento ecishe ifanye ne-depression kodwa engaboni. Wabona ukuthi manje nje emsebenzini bebemenza nje leyo nto leyo. Ngezathu sani emsebenzini shothi balokhu bemjajela ukuthi hayibo isithembu yebo leyo nto leyo. Yabona ukuhleba lokho kwasemsebenzini lokho ukuthi nje uyabo uthi uyangena mhlambe ngithi time kuvele kuthule bonke abantu ubone ukuthi awade behleba ngami kanti uthando nesithembu. Kodwa ngiya-understand nabantu ngeke behlale bengahlebi. Uthando nesithembu phela kune drama after drama. Mase ubuye uthi lamakhosikazi lawo uyena uhusband wabo lo uyabona njengoba nje uhusband wabo lapha ku TV wayebabiza ebabizela ukuthi abalalele ukuthi une girlfriend. Bephinde futhi belalele ukuthi ayodwa unama girlfriends. Bephinde belalele futhi ukuthi uzama ukwenzani nalama girlfriends abo. Emva kwalokho uthando lesembu liyavala kuZamthini Magic bayobhekana nabantu abasebenza nabo. Abantu abasebenza nabo bona babajaji eduzane thina sijaja la kumafoni ku social media. So Mayeni ke yamhlukumeza into ukuthi abantu abasamkhulumi kahle emsebenzini ne-treatment ayithola emsebenzini nje ayifani nabani. Wazi kodwa uMayeni sekwi-therapist ngiphilela izingane zami. Nami ngiyakuzwa wathi usiza ucela usizo ngoba enzela izingane zakhe. Sekuthiwa uMayeni uhambe washiya ingane eMzumbe esifu nje uvele wapheka wahamba. Kengazi yenzeke siyayibona. Lapha kwisho abayixoxa into beyenza ukuthi sikholwe ngoba sisakholwa lutho. Yes uMayeni wayikhipha iring. Nayo futhi ukhipha wakhe iring uhlangene nothando nesithembu. Nakho futhi ukuthi akekho ngaleso ngoba phela ngenzeka ukuthi sikhona isikhathi simvumelayo ukuthi akabe ke le weekend ekhaya. Vele ke ekhaya le othandwa kulo njengalilana akusilo nje ekhaya ungakhohlwa kulo. Bani othando kaMayeni na guys ngixoxela. Ngenize nikunake nge-TV show. Yabo abazali abakwazi ukuthi usuthola umntwana unayo choice yokuthi ungashadi if lo mshado awukho right. Mina ngiyabhetha ngalapho zali because abanye abazali banakho ukuthi ingane zabo ngoba usunengane bephoqe ukuthi manje nina sekufanele laba batholisene abantwana abashade ngenkani. Abanye uthola ukuthi abasazwani kakhulu. Kodwa abantu abazali abazobuka leso simo besazi ukuthi ingane ikhona and uyubaba wengane lo. Kodwa impilo yakho iphakade lakho if ungena emshadweni because kuya nanokuthi bawuhlonipha kanjani umshado. Beyukuthi because mawusushadile sekufanele ishintshe impilo yakho
nalo oshade naye, ubona ukuthi uzokwazi yini. Yabona, bem-assess abazali ukuthi u-ready yini, uthando lolo. Manje angiboni ukuthi lowo mndeni noma usushadile ungavele ungasawukhumbuli ukuya khona ukubavakashela ngoba uthando lolo. Because abazali abaningi kuzothiwa nangu ubani uyeza because unemali, bevele bethi hawu intombazane ehambe yogana, bengazicabanga ukuthi umuntu ofanele yini lokuthi akaganwe indodakazi yabo. Laba-ke bathi-ke ngisho ingane ikhona kodwa simkhathalele kakhulu umntwana wethu, akalinde uthando lolu, pure love. Ngoba la bazali abanye bayadayisa ngey'ngane zabo, abanye futhi ngisho iy'ngane zabo sey'hlukumezekile sezikhona phambili zibuya, bejike bethi hawu vele kunjalo, vele kunjalo emshadweni. Besho ukuthi uphila ngaphansi kwesimo esingekho normal because ushadile, unkosikazi. Bethi linda u-assesse, ubukisise kahle, usumphethe umntwana because abanye baye beyibuke bona kuqala bethi oh kuzoba yihlazo ukuthi mina ngubani nobani, ingane yami ithola ingane ekhaya akahambe uyogana, uyabo. Kodwa labo befuna ukukhansela leyo nto leyo ukuthi ihlazo linjani, befuna ukwazi ukuthi le ngane eyogana iseqinisweni kulento ethi izoyenza. Ngoba manje leyo ukuthi usunkosikazi kwabani akusafanani. Manje ubayeni ngehlale kingahambi-ke ekhaya mavele ithuba, mase befika lapha kusanda nesithembu kuthiwe umayeni uvele waphekha wahamba ngoba kuze umakhwela. Hawu sebenza umakhwela iGhost yamaGhost, umngani kaSiningi. Futhi nje hayi bo umakhwela ngoba esephasile omayeni baphekhe. Hawu hayi abasiyeki thina besilethela iy'ndaba ey'serious. Futhi mase ingasekho besho uSiningi ukhona, siyibukele uSiningi. Asinankinga noSiningi nje ukuthi uSiningi naye ashintsheke abe right. Kodwa nje uSiningi engasinika idrama after idrama. Futhi uSiningi sizombuza izinto ey'qondile, asiphendule imibuzo eqondile. Manje lokho ukuthi umayeni waphekha wahamba, guys bengifuna ukuzonitshela ukuthi umayeni le yanto enaningitshela ukuthi wayikhipha i-ring uyikhiphile ngempela. Mina ngangixakeka ukuthi hawu saxoxa enye indaba nase nithi we-fix umayeni kanti akasayigqoki ngani i-ring yakhe. We guys kodwa lo mhlolo nibenenza sixoxeni ngawo. Nina we guys okunye enikubuzayo nivele ngenza ngathi ngihlala ngaseMzumbe kanti ngithatha i-TV show, ngithatha i-social media ngihlanganise kanje. Uma ikhona into engiyitshelwe umakhelwane kule channel ngiyibhale phansi ukuze ngingayikhohlwa because bayavela we guys omakhelwane. Hey we guys mangangitshela ukuthi kule channel ngokwama-comment izinto engisengeke ngayithola zalapha eMzumbe engakwazi ukuyikhuluma ngiyithole kubantu abathi bawomakhelwane. Manje nami-ke ngeke ngiboshele umakhelwane ecashe ngami ngoba umakhelwane shuthi ubona ukuthi ngiyahleba, usethi angiyihlebe nale ngivele ngiyizibe. Kodwa nje mina ngisebenzisa i-TV show ne-social media. Mase usuthi ungibuza indaba eseduze engibeke egeyithini laseMzumbe angakafiki khona. Angikwazi nje ngaphandle kwe-TV ne-social media nokuqhathanisa-ke iy'nkulumo, uyabo. Iphelele lapho-ke into yami nani guys. Thank you so much for love and support. Ngiyabonga ngiqede. Bye.